Onwaphi ngale nto? Yo, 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 bengibonile. Ngibonani? Ngibonile video Yini leyo engiyibonayo? ntombazane ekuthiwa uSmile. Ubani lo Smile? Le ntombazane le kuthiwa uSmile etrendayo la online. Uyibonile ukuthi ithini i-video yakhe? Ungazobonisa abantu. Yimi ngifuna ukukubonisa, ngifuna ukuthi ungitshele ukuphawula ukuthi kuthini kule video le. Ngifuna ukuyihlehlisa. Uyibona kahle ekuqaleni. Uyangibonisa noma uyahlehlisa? Okay. And masifika la sivula amabhizinisi sis because already sine-focus and siyakha le emakhantrini ethu sibhizi Uyamuzwa? eZimbabwe sibhizi siyakha sinamabhizinisi le eZimbabwe Khoza le nto. Ayikho into esingenayo. Kuthini ukuphawula kwakho? Ufuna ngiphawule kule nto? Eh, sana sana ngifuna ukuzwa ukuthi uthini wena njengomhlali kule video le. Umhlali ngihlala nalo muntu mina. Ngihlala nalabantu. Ngihlala noSmile mina. Angithi uhlala la eSouth Africa. Manje uzongibuza ngezinto zoSmile. Abafazi bayakhuluma ufuna nami ngikhulume. Abafazi uyabona ufuna nami ngikhulume lapho. Ngiyabuza ufuna ngikhulume Cha, lapho. hayi ukuthi ukhuluma esidlangaleni, ngikhuluma nami ngithi phela ngithi ngumuntu wakho. Ngikhulume ngoSmile kumuntu wami. Ungifunani? Ngifuna ukuthi uphe uphawule kule video. Mana uyangihleka manje ubuza ukuthi ngifunani. Ufuna ngiphawule kwivideo. Ufunani kumina? Ukuthi uphawule ukuthi uthini njengomhlali kule video. Ngithi uyangisanganela kule video. Akukho mhlali la. Uzongibuza ngoSmile. OSmile bokwenzani wena lapho? Usho ukuthi awuboni ukuthi abafazi engabe badlala engabe benzani. Usufuna nami ngiphawule ngumfazi yini mina? Ucabanga ukuthi lento ukubola lokho? Cha sana sami sengisho ukuthi phela ukhulume nje nami njengomuntu othandana naye. Ubeke phansi umoya, hayi ukuthi Ya, usho kahle uthi njengomuntu onthandana naye. Angithandani ngithandana nawe ngithandani noSmile. Ungazongibuza indaba zoSmile. Ufuna ngiyeke wena ngihambe ngithatha uSmile. Uyaphi manje uSmile? Ufuna ngiyeke ngizothatha uSmile. Angishongo ukuthatha uSmile. Uthini? Ngithe ukuphawula kwakho njengomhlali, uphawula kimi umuntu othandana naye, hhayi kuSmile, hhayi kubantu, kimi. Ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngale video. Akusho lutho ukuphawula kwami ukuphawula mina. Ngithi mina uyangisanganela. Ungangibuza izinto zabafazi bedlala. You understand? Abafazi bakhuluma nyam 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 ngifuna ngikhulume nabo. Ungijwayela amasimba. Ngizothatha uSmile ngimbeke la endlini. Finish iyona into ezokwenza ukuthi ikhanda lakho lisebenze kahle la. Lisebenze kahle ikhanda lakho la. Cwaninge kahle. Ubani oyothe thatha uSmile? Ngithe mina ukuphawula kwakho kuthini? Ngizomthatha uSmile. Ngizomthatha uSmile. Ungazodabukisa la. Ungazozenza collateral damage. Ungazozenza whipping boy. Ungazoba yi-prey. You understand? Ungazoba underdog. Futhi namadola agcwele amanzi. Suka la. Ngizosuka ngikushuthe. Ngizokushutha mina. Uzombuza ngoSmile ngifuna ukufunda ikhemera. Umbuza ngokushanga le khemera. Ufuna ukuba yi-victim. Bloody collateral. Shit yomuntu. Eyi.